Sani, Bonani, welcome back my board members. Please make sure you subscribe. Bese uyalike-ke phela ungalokhu kwenza ama-click. I'm driving but mele nginifakele indaba. Lelelanike, shame on a sad note. Umalomo Victor odume engaphansi kwale company edla imali zabantu ambitious record. Yebo, usishile ke emhlabeni izolo Nkosi yami edlive nabanye abawu2 beya ngase Free State. Originally owase Lesotho, and he's a hip hop artist, a very talented hip hop artist. Yo, necolo lakhe bengilithande lithi manini ngizothenga i-Range Rover yabona nje becela kamnandi khona ngiliathechile ke lecocane lilalele ngiliqala ukulizwe namhlanje nameseshonile one of the Zulu boys from the Zulu wife, the Zulu brothers, unkululeko ocula nayo. Yo hayi shema ka talented ulentuzane usifutuza, and he was such a sifutuza. So bubuyile kodwa Nkosi yami nje kukuhle njena nje ku cream buze le idudla inuka kahle. I think momthinde bekutofozela we washona ke Nkosi amasha intombazane yakhe umntana yakhe omncane usitofuza naye. Yo bekamuhle, so sithi ke may his beautiful soul rest in peace. Bekamncane nje futhi yabona nje lo yabona bengana ngisho 30 ingane yo shembe mina nje ukufa ngiyakusaba ngikufuni nje shembe uNkulunkulu wami Nkosi yami akaze ngayithini lento yo. But anyway alele leculo leli kunalento bengayibone lesuthu malume lalela kunalento bamagama ochaza ubuhle bayo ngiyabaswela ninecebo khani yebo ngifisa ukwazi ubaba wakho udinga ezingaki ninecebo khani yebo ngifisa ukwazi ubaba wakho udinga ezingaki bazali baleso baba badili Nkosi